South Africa ngiyanibingelela bafethu, ngiyanibingelela okukhulu nje ukuzethoba. Igama ngumduduzi sibonga ngwakamkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization. La khona ukuthi mawusifune inkinga ubona ukuthi seziyangidla ngaphakathi awusakwazi ukuthula, woza uzokhuluma ungathula. Ungazobulawa inkinga ngaphakathi ne-stress konke ne-anxiety ne-depression konke nje bondela kuwena. Khuluma ukuze ukwazi ukuthola usizo. Namhlanje ke sinodadewethu la osivakashela bafethu nofuna ukuzogunyula okungaphakathi nokuthi akwazi ukuthola usizo ngokusizakala kule nkinga abhekene nayo. Engeyinhle yona ebhlungu but ke sizozwa ngawo sizokuthi uthini. Sitheke asimfihleke nobuso ngokusabela phela isithunzi sakhe nomndeni wakhe. Endakeni futhi okuningi ngizokucela kuyena ukungaspecify amagama abantu nenkolo yakho ungaze uyiveze ngegama ukuthi yipi inkolo yakho yabo. Sikuvikele lokho because asikho la ungazuthi mhlambe sikhona sizokudiscussa okuthinta amabandla ahlukene mhlambe nemindeni ethile because isenzo esosikhuluma la esakho isenzo senziwa wena esingenziwanga lezi ezinye inhlaka esizibalayo. Letha lona kodwa ukuthi ke uassociate nazo ubelonga kuzona imindeni mhlambe nenkolo and everything lokho uzofuneka sikuvikele lokho sisi. Noma ngabe kuthiwe yipi ke okunye sizokhuluma nje ukuchaza. Negama lakho ngamboni soliveza because uthanda yabo. Kodwa indawo singayiveza udaba kephi? eyaMasteli. eyaMasteli. Yebo. Ngaphansi kwayiphi isigodi? eyaMasteli ngaphansi kwaMlaba kwaXhima. Yebo. Cha. Abanye baye bathi seKithoridge kodwa kwazi ukuthi seyaMasteli. Yebo. Manje lo buhlo obungaka ufuna uvele kancane babona abantu bamuthi? Cha. Okay. Dadewethu sofikele kaThuleleni. Kwenze njani? Nginenkinga la. Ngashonelwa ubaba wengane yami ngo-2017 kuMarch. Eshona ngedliso ke. Ngoba esezozolobola mina. Emva kwalokho ngoba esezozo ngoba ezolobola mina shuthi wekade ngizothi unwene ex yakhe shuthi ayisamthanda yena engasamthanda ngoba yayingamzalelile umntwana ezalelwe yimina wayeyintandane engenabo abazali. Nihlangane phi naye ngambonyaka? Sihlane ngo-2010. Yebo. Ukuthole usayintombi noma ukuthole vele cela ukugodla lokho enwaya ngayo la ekhanda ngiyayibona ifakela ngemuva. Yini ibiza ngalo into enwaya ngayo? Uhlokoloza. Awuyidonsa ngibo? Hlokoloza. Okay. Wenzani Hlokoloza? Uyanwaya nje bangabu. Wavela wanwaya mina ngisho ukuthi nwaya phela. Hayi ukusekuyalunga usufuna ukunwaya lapha ngithi. Okay, ukuthole vele. Hayi ungithole nje vele ngoba ngikade ngigane kwenye indawo noma ngeke ngisidalule isibongo kwakwengasekhaya. Ubusukwagana? Yebo ngabesela iduku nje ngacelwa. Yebo. Bayishaya? Yebo. Naye futhi usezo kusavele kwahlukana ke yazazi ke izinto ke zasemhlabeni ke. Yebo futhi ngangimncane ngino 16. Yena engakanani? Ngangino 16 ngo-2007. Yena engakanani ucela? Wemdala nginamcathwe ngisho mhlawumbe ngo4 years ngoba kwako-88. Okay. Kwako-86 ya. Khona endaweni? Yebo endaweni. Nithamisa amaduku ngakini? Kwakuyiqala nami phela yabo sasiyingane kuthiwa hayi kumiswa amaduku so thini-ke nathi. Yeah. Yebo ngoba sasijola sabanjwa sekuthiwa abavezana. Yena wathatha intombi? Yebo ngokujola kwethu nje wathi hayi akahamba alese lento ekuthiwa yini lento manibanjiwe. Angisazi kuthiwa yini. Wathiwa akulethwe leyo nto ngoba bebiza 1000. Wathi hayi uzovela azolobola. Okay. Wavele kwangokonakala lutho. Yeah. Yebo. Alright. Nahlukana. Sahlukana ke. Kwase kuvela ke manje? Hayi makuhlukana ke ngase ngibona lo muntu ke lo. Umbona phi lo muntu? Ubaba wengane. Angimbona evakashe ngasemakhaya eHlanzeni. Owakuchama. Chazeka ke nami ngachazeke. Yebo.
Hayi sathandana ke sajola ke nje impela kwakuhle kwa right. Kwawukuthi wayintandane ke bandla. Engenabo abazali. Ngaleso sikhathi futhi nomsebenzi wakhe uyabheda kodwa umuntu ozamayo ngoba babetelekile sebenza kuyilento public service Metrorail. Betelekile hayi ke wazama kwenye indawo ke la emathikithini ebhola la emagroundini kuba ngazi ngizothiwa kuyini igama lenkampani but kwakumholela wakho kungafani besatalekile belinde indaba strike kwaphela ebona ukuthi unengane ezayo emhlabeni kwanqena ukuhlala nje kusalinde isiteleka. Yebo. Hayi ke emva kwalokho ke kanti mina ngafika vele nomuntu wakhe kumakhelwane benako ukuthi basho izinto nje nokungibhinqa phakathi ngingayinaki ke lezo zinto ke mina ngingayinaki izinto ezingibhinqayo kwagcina shuthi intombazana isihilile ukuthi hayi shuthi akasangifuni ngempela ngoba babekade vele behlukene cathi bahlukana kuyilento ukuthi sisazobuyelana lento yabo kanti ke basabuyelana. Yebo. Agcina ke mina ke kuyimina ke agcina ngikhulelwa ke ngithola umntwana ke. Emva kwalokho ba nomona ke sengane isikhulile ke sino 2 years wangitshela kuba wengane uthi ngoba ingane yathi isikhulile sino 2 years ka nepampers nekopi. Cela manje ukupatanisa ke ukuzovela ekhaya kodwa khona umama engeke ngimdala igama lakhe asaziwa ke naye ubuza ukuthi enze kanjani. Wahamba kwa lo mama futhi wamchazela kanti lo mama ingane zakhe zabangani beex yakhe lo baba wengane yami. Zafe uma khona ke wasewaxoxela ingane zakhe uthi waziwenza kahle usibanibani ebemncane kanje ubezobuza kumina ukuthi kwenziwa kanjani into ezezulu secabanga ukuyovela kulomuzi la ekhuleliswe khona. Emva kwalapho ke shuthi izingane zakhe ke phela zaxoxa ngoba khona umngani walengane wayixoxela ke. Emva kwalokho ke wathi ephuma emsebenzini ke nje ngelinye ilanga ewashe enza iwashing ingubo zokulala yonke into wahamba waya kothenga ngakhona. Uthenga indishi la iqhumisa ubhavu. Wathenga nomaqanda kulezi ezincane ama Colgate. Emva kwalokho wavele wadlula kwenye indawo lapha angicathi indawo ephekelayo le ndawo yini ngazi ngoba ngithai shop ngazi ngizothi kuyini kodwa kuyaphekwa kodwa. Awu wavele wathi ethenga ke lapho wathenga isinkwa esineqanda uzothi ikota. Melithengile ikota ahambe ke alidle. Cathi wahamba mhlawumbe endaweni emfishanyana nje encane ngazi ukuthi amakhilomitha amangaki ngoba kwethu indawo encane. Mefika lapho ufika uyasho ukuthi hayibo sengibene afika athi uyasha esifubeni la. Acela ukubizela umngane wakhe ekade edlule kuyena osebenza ecar wash. Acela ukubizela yena ukuthi hayibo ucela ukubizela yena ukuthi uyasha lesifubeni. Ayigcwala abantu ke liyashisa ilanga asha gengqikeke lapha etiyeleni. Abeke le ndishi phansi ke nobhavu namaqanda le wathengile afay phakathi oletha ufayila. Athi ayingeke uyashe esifubeni. Haye kwaze afike ke umngane wakhe ebizwa abantu phela bemthumela ethumela akabiza ukuba mefika ambuza uthi yini isibanibani yini kwenze njengoba udlula manje nje kumina uyala vele indawo encane nje kuyahambeka ngenyawo indawo seduzana. Asho ukuthi hayi ngithenge lapha yakobani isinkwa namaqanda isinkwa neqanda. Emva lokho wavela wathula ngaleso sikhathi kwaba ukushona kwakheke. Emva lokho ke eseshonile ke ngivele ngithole ngikhulume nomunye woma ekhaya. Yebo. Udle isinkwa neqanda. Yebo. Wathi uyashisela esifubeni waseyashona. Yebo wathula kanjalo esetshela umngane wakhe ukuthi nisolo ukuthi yini nini? Kwakupoison. Poison. Yebo futhi ngicathi osheshayo nje kuba wadlala. Asingacabanga i-postmortem report yathini? Akuzange ngazi nami ngoba phela muyintombi uma wengane. Kodwa phela baba wengane yakhe angithi. Angithi nengane naye. Yebo. Waye komncaba ngithi? Yebo. Wamzilela. Basho phela funa basho phela ekhaya ukuthi wamzilela? Yebo. Wazila waqoka? Angazila ngeduku lokuheza. Angithi ke phela Bathi wangiheze ngeduku. ngeke phela ningazi ukuthi imbangela yokushona kwakhe yini. Bathi udokotela ubulawe yini? Angazi kwathiwa kona upoison utholakalile emakhazeni kwathi upoison. Poison? Yebo. Mabethi upoison and ushilo ukuthi udleni ngephi? Yebo. Waye amaphoyisa angazange hamba ayenza investigation ayenza kulabantu abadayisa ukudla? Na ukuthi ngingathini? Kuyintandana ngithi.
khona umama wasemndenini wangasemakhaya okwakuyena owayemmele. Lo mama yabo akafundile izinto eziningi abazazi mase ukuthi ezinye ihlobo zakhe-ke zila komlazi. Okay. Yabo. Kunalokho nje ukuthi vele uyihlalela yedwa intandane ake ngathini akekho wanaka. Ngoba washo ukuthi bonke bafika ngesigameko phela ngoba umuntu ohlala yedwa. Beke ngemphi unyaka shona? Washona ngo-2017. Oh, nawe usuze wahila wadlula ke. Hayi sekwaphela bandla. Akusenankinga nje. Okay. Sengadlula sengahila. But wafuneka nimlwela kodwa phela ithole justice yabo. Kungahlala abantu abaphatha ukudla emphakathini bedayisela abantu ukudla makuthi ibona. Mina nisuspecta bona. Ngangakusukumela inkinga abantu abakumele bakusukumele odadewabo. Laba bashadile. Mina ngangivele nje umqondo wami ongathini ngoba nami ngayivukela esibhedlela ngokwami. Okay. Ngaquleka nje bazi ngahanjiswa ke. Uqulekiswa yini manje? Ukuthola ikholi ukuthi usedlulile emhlabeni. Okay. Ngami ngayihanjelwa ingqondo futhi ingqondo yami ngoba kwazi wahlehla nomngcwabo. Ngesimo somqondo wami. Ngenxa ukuthi uquleke wena mangani? Noma ngiqulekile umqondo mathi mase ngiphaphama wahamba. Ngisho ukuthi uhlehlisela umngcwabo bahlelisela wena umngcwabo on your behalf. Bahlehlisela lokho. Okay. Okay. Wangcwatshwa? Yebo wangcwatshwa ke. Wafihlwa ke kwa right nje. Hayi ke emva kwalokho ke into eyenzeka ahambe kuma wakhe ke. Wahamba njengoba lento lokuphuzo libuzayo uma wakhe uma kabani? Uma babo ingane yami wasemndenini. Bekuthi uyintandane? Uyintandane wasemndenini kubofa bababo kanjalo. Okay, yeah. Uhlala kude phela hlala yedwa yena uma wakhe nobaba wakhe asenayo. Yebo. Yes. Wahamba ke wayakhona ke kulomuzi obakwangcwatshwe kuyisonto wahamba ngomsombuluko wayakhona. Meyakhona ngomsombuluko efike eyolwa ukuthi lapho ngoba ukuthi badla lapho poison la udla khona. Wabuza lokho. Bayiphika sho ngendlela abaphika ngangazi kwakhulunywa sana kwabekwaphi. Okay. Mase ebuyile ke sengasemakhaya ngoba waye kumsombuluko lwesibili esithathu ngolwesine walala nje kwaseThuli. Ngathola ikholi yakhe futhi ikholi uSethule manje. Umama lo wahamba wayolwa khona. uSethule naye ubuza khona emzilele ngobuyelo emzilele. Ukuthula kuphi ukufa? Kwaseseshonile. Oh. Yebo. Ngoba ubulawa yini-ke nabadla ngeqanda nelepota la? Asazi ukuthi wabulawa yini. Yena kuyathini postmortem ukuthi ubulawa yini? Angazi ke ngibange ngisalandela ke emva kwalapho. Mina vele ke nje umqondo wami ke nje. Ngathini wawumncane ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi nganginomqondo omncane ukuthi ngangizalwe na. Kwavela ngazi umqondo wami nje kwaphithana hle ngathi uyadideka ezintweni eziningi. Okay. Yebo. Yaqhubeka ke impilo kwena? Yaqhubeka ke impilo ke kwaya ke ngaze ngahila ke ngangcono. Kwaba ngcono ke nami ngazibona ukuthi hayi ngumuntu. Yes. Yebo. Ngoba ngase ngisekwayo ukuqoma nje hayi ngimile ke nje angiqome angenzi lutho ngeke ngiphinde ngase ngifungile kahle kahle. Wabona ukuthi unqondo ubuyele? Ngithi nje angisaqomi nhlobo. Sengi right ngokuqoma. Nakho ke usathaneke khona omunye umama womndeni. Ngivele ngiqomeke omunye umuntu noma ngeke ngisho ukuthi uwe umuntu onjani. Mawuthi umama womndeni? Umama womndeni ke athi ke ngoba sengiqoma lo muntu ke selungihlula kuthando nami seko2019 ke lapho la ngihlula uthando ngamqoma. Lo mfana ngiyamqoma usho ukuthi uzongilobola ke ekhaya nje usho fast ukhuluma nabazali bami. Owesingaka ufuna ukuzolobola? Owesithathu kahle kahle. Unenhlanhla. Yebo. Cha, inkulu inhlanhla la. Yebo. Okay. Wafedana athi kusezolobola ke. Washo fast. Avela athi ke omunye komndeni oma wami athi njengoba kwashonela usake waqoma walala ngisi mina cha. Athi hayi ufuna uvele ukhiphe ibhadi ngomuntu eningazani naye wakude kodwa nilala ubusuku obodwa. Emva lokho ibhadi kuyobe liphumile anisebenzisa iprotection. Oh. Futhi uyolala naye kanye. Oh. Hayi. Mana msothi hayi man. Awichaze lento. Uthi ilani ibhadi likhipha?
ibhadi lokuthi ngangishoneliwe phela ngangakaze ngize ngiqome ngilale emva kwalokho ngoba wathi yena mangabe angiqomi angilikhipha ibhadi ngokulala nomuntu shuthi uyena lo muntu ozongilobola siyohlukana sizovela sihlukane nje manje kufanele ukuthwala umuntu engizokhipha kuyena ibhadi kufanele uyombatha nomuntu yebo kumele ngiyombatha nenze umkhuba yebo ningayivikeli yebo ngenxa ufuna ukukhishwa ibhadi yebo uthi kwakwenziwa njalo emandulo phela kusawona amandulo phela manje amandulo angithiwa nawe wakuvuma lokho ngangazi phela angikaze ngibone into wakuvuma yini umbuzo wami ngagcina sengikuvumile phela ngoba babengihlanganyela bonke bagcina sebengihlanganyela bonke phela ekhaya sebebonisana noma babezama ukuthi uma bangamtsheli yabo bangamtshengisi ngoba bathe yiza uma ngalinye ilanga wayiphika uma athi ayikho leyo yinto bathi bona ikhona uma nake umuntu omdala ntombi mana walala nalomuntu yebo sala usumqome nini ngamqoma phela ensukwini kanjalo ngakamqomi vele vele kade nginayo inamba yakhe usoqonyiwe ngala uzocela ngala ngithi emafonini ko WhatsApp kanje nala uqomile ngedle uzofuna uzolobola yebo hayi ke lo ngimqomile la ngakamqomi lo kodwa ngesimo singezwe sinaba besho kanje ngathi mina awe ngivele ngimqomi usuqoma wesibili futhi manje ngamqomo kwesibili ngadidisa ngadrayisa ke lesixoxa ke ngenze ngathi umuntu engimthandayo ke lesixoxa ke hayi saplana usuku sahlangana ke naye savakashelana uhamba yakena ngahamba ngakena zafike ke sahlangana zakhala yebo nakho ke sekufona lo muntu lo zongilobola uyafona phela futhi ufuna nokushaya ivideo call nginaye la ngigcine sengimtshela yena le engizokhipha kena ibhadi ukuthi nginayo umuntu kwami yebo shuthi wena owesibili angabi nankinga kodwa kube ngathi uyabhoka ngithi nawe ngiyazi nayo uma wengane ngeke ngithi usanda kungithola nje uthola ukuthi anginamuntu nginayo umuntu ninqone sho lokho ngena le call yebo sasilele embedeni kanti ebusuku ngizosengilele angisendele izithombe ingoma efonini ubani yena kodwa ingoma yengisendela zona indoda efuna ukuzolobola cha lo enginayi la shuthi usayile ingoma uhleli naye sekusebusuku vele ngifike lehlwathi ngizumeke vele ngisemqondweni ukuthi ngifuna ukulala naye kanye uzonyokisa ukuthi kade nisebenza lebusuku ukhathele manje nomzemo ukhathele sayikhona phela ebusuku vele oyisaduma vele noma senze kanye vele mina ngifuna ukuthi senze kanye ngoba lo mama wasekhaya ungiyali lwathi kanye bayasonda kini yebo bayasonda musukuhleka sesiyabuza nje yathi yebo naye lo insist ukuthi kuhamba ukhipha ibhadi nayo yasonda yebo yasonda okay hamba ukhipha ibhadi yebo ungayivikeli hey bafethu nina ke nithanda intombi nenishela kakhulu akwenzeke ubhizi nepitshana intombi kanti izeqome nawe usho amashushu kanti uzokhishela ibhadi kuwena ithiwa yini i-one night stand uthi umuntu wakho nosamthola usuku wesibili phuphu uthi uyazama akasabuyi kuwena kanti mhlambe akwenzeki into njengaleyo mhlambe ukucabanga mhlambe ukuthi lawa abantu sodlule kubona ungasamthola kwesibili mana ke wasenda ingoma yebo walala yebo angisendela ingoma kade wegcina lento le yebo ngavele ngalala ngazomeka yebo cha vele ukuthi phela ngikha phezulu ngaya vele hayi ngena phansi ngikha phezulu ngena deep ngaya vele ngiphuza amaphilisi obuthongo ngoba phela wethe ikanya ngithi udo wayengitshelile ukuthi kanye ngingabe ngisaphinda mana mothi uyuphuza amaphilisi obuthongo ngangifuna ukuvele ngifike ngizumeke bathi uthi nje uyangivusa ngimuntu osebuthongweni yebo wenza kangaki ke negcina enzeka ngaki wenza kanye wathi uyangivusa ke ekseni kwakuthi wayeyakongena wathi uyangivusa ekseni ngawo umuntu osaba nje ubuthongo namanje ulele yebo mana ke asibele lento uthi ebusuku phela kuyafona indoda yenkomo yebo uyafona ke ingenzela ama video call
Indoda yenkomo. bebuza-ke lo ngamtshela ukuthi hayi vele nginaye umuntu. Bengikade ngikutshelile nasefonini ukuthi nginaye umuntu, wathi suzama ukuthi senze into yethu. Iyona-ke into yethu lesiyenzayo. Kanti umfuqela ngebhadi. Yebo. Okay, bandake Ntombi. Kwasekuseni. Kwasake ekuseni. Wakushiya. Wangishiya-ke. Wayimanager vele lapha emsebenzini, uhlala khona emsebenzini lapha. Nesinyama sonke lesi semanager. Izulu nabasebenzi lapha lesibambe lesinyama. Kanti-ke kuzovele-ke kuhlala isisu. Ngaphela lo okade ezongilobola ngaze ngenze lutho naye. Okay. Yebo. Kwahlala isisu. Kwahlala isisu. Ubuya nje ebhadini sobuya Sengibuya nesisu. Wabuya weze ekhaya. Ngabuya ngeze ekhaya. Wakubuza umama lokuthi kwenzakele. Yebo ngamtshela ukuthi hayi kube right ngenze kanje. Okay, basebethini. Hayi bathi hayi seku right-ke. Awusengeze lo. Usangathi uvele wengakacela ngithi ngesikhathi ezocela elethe nenkomo kwakuyima izoqala ukuze khwenike kuyima izoqala ukuhlangana kokulala ngoba sasiye sihambe sikhiphana sekuma restaurant sife sidle noma ngishophele nje lezo zinto ezincane impahla zokugqoka naye ingane yami nje. Uyasonda nomlobolo lo? Akasonto usebenza kahle nje enkampanini e-right enkulu. Anginandaba usebenza kahle ngibuza ukuthi uyasonda. Cha akasonto nje uyibhinca nje. Uyibhinca. Yebo. Ibhinca lomfana omncane nje. Liphushe inkomo nje lethi lofuna umfazi. Okay ke. Nalala nalo ibhinca. Hayi sagcina abisilalile phela naliphi. Nalo ibhinca. Selilale ekhweni selilobolile. Lafika ngalo nje lolo suku. Lafika lazolobola. Yebo lafika lalobola. Layishaya. Yebo. Zangena impela yaqhubula lapha. Hayi kwaba right nje zangena kwakikizwa. Olisuboye nisumithi. Mina ukubona kwami musu ungingeza musu. Ukubona kwami mina ukuthi ngikhulelwe ngoba yena wezofika ngenyanga elandelayo. Manje mase ngithi ngiyathola ukuthi hayibo sengikhulelwe ngibuze ngibangani bami ukuthi ngenze kanjani ngixoxela omunye umngane wami uthi yabo lo sixoxelana zonke izimfihlo mtshethi nginenkinga la kanje. Omama bengekho vele. Ngithi kanje. Sikhulumeke nabo. Angitshela ukuthi khona udokotela engimazi yokudayisa amaphilisi kuyena ukukhipha isisu uvethana usikhiphe. Ngoba umfana mangimtshela liyena lo ukuthi hayibo sengenze kanje wathi ungeke ulinge ungitshele ngokulala kanye nje usumithi wena nje unomuntu wakho ngithi mangimtshela sakahlangana athi hayi nayi utshela uNobhadi. Yebo ngitshela uNobhadi ukuthi ubambile kuyena. uNobhadi wathini wagxuma naye? Wagxuma kwathi hayi salala kanye ngeke. Kanti kufanele uzolala ngaka uzohlala sesi. Wathi umuntu wakhe angithi wena ungitshela ukuthi kunomuntu usungenza isilimo uzongisulela ngesizo. Nasekuseni vele umncishile. Ngathi mina shothi ngizosikhipha wathi enze ukubona sikhiphe nje vele usikhiphe nje straight. Wena mana ke noma ngingaqoqoza indaba okhishwa keziso. Njengoba yena sesenomncishile. Usuqhamuka nosuthi umithi kuyena. Ubwazi ukuthi uyamncisha ufuna thini na? Ngoba phela la manzi ayewaphuza. Wagcina umuntu omile lamba washaya ithame elilodwa. Ubona ukuthi ufuna uma ubambela umuntu amanzi uthi uyamphuzisa. Ngikathi uthi ufuna usivelisa isiglass wena. Waba njalo ke bandla. Uma wakho wathini lo uthi ehamba kungayivikeli lapha? Konke ke lokhu uma ngisamtshelike. Lo wasemndenini angisamtshelike sengithula lo uthi angihambe kuyokwenza lento. Sengikhuluma nabangani bami ke ngale. Kwaphela omama bomndeni ngeke ngazi ukuthi bazofike bathini. Mhlawumbe bazogcina sebemonelaza ukuthi ngoba phela kahle umcelo ngoba bengisengike ngacelwa vele phambilini. Wathi uma umcelo uyafihlwa awukhulunywa. Ukhulunywa mhlawumbe isonto seqala isonto ukusho ukutsheleka umndeni. Ngoba usayikhuluma mhlawumbe kuyenzeka bengagcine kuthiwa abafikanga abakhongi. Yebo. Walala naye yebo. Cha sagcina silalile phela. Ungakasushula? Ngathi sengibuya kamfana plus ngimtshelile kumngane wami wangitshela ukuthi khona amaphilisi adayisayo edrobheni lapha sahamba sawo kwathenga mangithi ngiyathenga ngivala endlini yami ngikhiphe eDlagade ngangingena ntambama emsebenzini. Ngiphume ne-off ngangiphume ne-off.
ngavala ibhedi lakade, ngakhiya endlini, ngawaphuza-ke lamaphilisi. Ngalala kwasekuseni ngoba ngangiphume ekuseni, kwalala ntambama kwasekuseni. Ebusuku angilalanga-ke, nganey'nkinga-ke manje sengizwa amapheyini yonke lento, sengizwa nje nezinto ey'ningi nokuthi sengiyopha nje isikhathi eside akusanqamuki. Phela uyabulala nosufaka nenkani. Futhi akuyona lento ukopha okunormal nje, into enzima nje. Phela into obuyilindele yabo. Yebo. Yabona uthatha isibhamu, Yebo. sifake inhlamvu, uhambe uye kumuntu, ufike umkhombe ngaso. Udonse i-trigger, siqhume isibhamu. Zingene emzimbeni kuyena noma uthi uphethe ucelembe umuntu uyamgenqa emnqama uqoqoqo usukwazi ukuthi angithi uyabulala. Namanje lezi zinhlungu ezifikayo ziphezulu ukuthi ukhiphe umphefumulo vele uyazi ukwenzakalani. Uthi ngiyabulala vele la ngithi yabo. Buyilindele vele lezi zinhlungu phela ngeke uphuze amaphilisi ongazomphilisi enziwani bakutshela ukuthi enzani amaphilisi. Ngangithi phela mina kuzoba ukuphuthi sophuma nje. Siphuma kanjani? Wakwasikhipha? Cha. Ngothi sovele siphuma. Wabasho njalo bathi phela sophuma ngilele. Bangitshela ama-hour. Siphuma kanjani? Ukuthi bangitshela ngwaphuza nini. Kuzoba ukuthi ulele. Ngangitshela njalo phela ngoba ngalala ngifake iphethe ngitshela ukuthi yes, kwase kwenzakalani-ke ebusuku mangasenzeki? Kwawesi kakhulu. Wenze njani? Kwawesi ngagcina ngitshela uma ukuthi nginenkinga ngiyopha la ngazi ukuthi ngenze njani. Usekhaya kini? Yebo. Ngoba ngakwenza kahle ngiphume ne-off. Yeah, utshela ngiphume wakho okuzalayo noma? Umama ongizalayo. Ngamtshela ukuthi ngiyopha ngathi noma ngithola umeqo emsebenzini ngoba ngiqale ngaphathwa umlenze. So uqamba amanga? Yebo. Wathi uma ngamtshela ngoba sengiphethwe nayi ikhanda kakhulu ihlo selibovu noma ayiseliboni. Ngamtshela ukuthi ngiphethwe nayi ikhanda. Wathi uma ngihambeke ngiye kumuntu wesiZulu ngiyofuna izinto. Ngathi okay ebusuku ngekuseni. Ngathi ngisahamba ke ngisaka kumuntu wesiZulu. Uma ngiya kumuntu wesiZulu ngipakisha izinto zami, ngipakisha amagawuni ami, mina ngiyazi ukuthi ngiya eclinic, angiyi umuntu wesiZulu. Fe eclinic ke vele abangazi. Ngilibeke kudaba kanje kanje. Clinic bangenzela incwadi wathi ngiye esibhedlela. Ngishayela iambulance khona futhi esibhedlela. Fike esibhedlela bangise ICU na-ke lapha ya. Bangibulala ngoba bethi bazama kwenzeke. Bangibulaleke lapha ya. Hayi kwaba right-ke sebengenzile-ke ngabuye. Kwafika-ke phela lo muntu ozongilobola-ke ngoba uyazi ukuthi ngisesibhedlela. Ufuna ukufika ukuze esibhedlela azongibona useyeza ukuthi ngisesibhedlela uyangizwa nami. Ngoba ifoni yami kade ngiye-ICU yasala kwabanye onesi. Phela noma uhambe ekhaya uya kumuntu wesiZulu sebezwe ngobani manje ukuthi usesibhedlela ngempela? Cha, mina ngagcina phela ngamtshela yena umuntu wami ukuthi ngisesibhedlela. Ngiyagula ngikho right. Ngangamtshela ukuthi nginani. Ngamtshela ukuthi ngiyagula nje kakhulu angikho right. Ngathi ngithola umeqo ngoba ngithi ngiyamuntu wesiZulu, umuntu wesiZulu ngitshela ezinye. Ngavele ngaya eclinic bathi ngiye esibhedlela. Ngiphuma nombongozini. Ngagcina-ke sekungiphoqa-ke ukuthi ngigcina ngitshela uma iqiniso sengikhona esibhedlela. Ngamxoxela uma lonke iqiniso nosisi bami. Okuzalayo mama? Yebo. Ngamtshela ukuthi kwenzeke kanje nje uma alile ukuthi ngiyokhipha ibhadi-ke khona umali wathi angihambe ngahamba kwenzeka kanje. Wathetha-ke uma kodwa kwadlula-ke kuleso sikhathi. Ngase ngimtshela ukuthi umyeni wami lo muntu ozongilobola uza khona lesibhedlela uzongibona. Wase okay wafuna inamba uma sesibhedlela ngamnika. Wase wabafonela-ke usisi ukuthi ucela bafihle ifile. Lo muntu ozongibona bangamtshela ukuthi wena ngenzeni mina. Uma wakho? Yebo. Bafika-ke engakafiki-ke ngumuntu ngamtshela ukuthi kuthiwe ngizodischargewa nini kanje ngalo lalolo suku. Isikhathi kwabethe u4 ntambama. Ngamtshela ukuthi ngicela anike usisi wami ahambisele nalo muntu le ingubo ngangaka discharge. Amhambisele ingubo ngoba ngiyagodola la ngangigodola. Afika-ke nengubo kwangilethela esibhedlela wangishiya ngakusasa kanti ngizodischarge wangilanda-ke. Kwaphela kanjalo-ke. Lobolani madoda sinamona. Yebo. Lobolani insizwa. Angeke sithini. Kuzetshwa kubhekiwe. Walobola waqeda lo mlobola? Hayi walobola-ke sabuya sahlukana-ke ngazo-ke lezi inkinga. Ziphi manje inkinga futhi? Sekuyinkinga-ke le yengane-ke manje nginenkinga-ke ingane sengize ngaphelelwa umsebenzi. Ngahlukana ngaqala ngahlukana naye. Aphela umsebenzi, hlehlelwa abangani yonke into.
Manje mangithi ngiyakubantu bezulu ngize ngiyabashintsha abantu bezulu kuphuma ukuthi indaba yelingane le. Indaba ethile Indaba ngayikhipha kumele ngiyilungisele. Manje ubaba engane angimazi phela ukuthi uhlalaphi owalaphi kodwa ngiyakhumbula ukuthi wayethe waseHowick. Kanani lelevi na? ePinetown la esebenzela khona. Partner anyanga Uhlala khona ngaphakathi emsebenzini. Manje akwazi niye emsebenzini wakhe pha? Ngake ngaya manje angikaze ngiye emsebenzini wakhe. Nendaba? Angazi ngoba ngathi ngiyafona ngelinanga ngifonela omunye umfana kudala ngiyithola inamba yakhe. Wangitshela ukuthi yena umfana loyo uyena wakaZulu umfana. Sengahamba mina ngaphindela ngasekhaya angazi noma usekhona yini. Kodwa naye ngagcina engathi umsebenzi ufuna ukuphela. Thina sase sinama short time kakhulu sesisebenza usuku olulodwa esontweni ngagcina sengihambile ngasekhaya. Ekhaya bonke bayasonta? Ekhaya laba Lakho? Yebo bayasonta. Khona ubaba? Yebo khona ubaba. Ubaba useyazi ukuthi wahushuliswa isona? Akazi yena ke phela ngabe ngilungisela ekhaya lezi zinto manje ngiyasaba. Yebo ngoba umuntu onolaka futhi straight nje. Ubaba uyahamba nje esontweni awuthandaza yonke indaba uya? Yebo. Manje uthi uyabheka mhlambe naye umsamo akwenza izinto ehambe kahle. Yena angazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyasho nje. Kanti inkinga mhlambe zila egcekeni yabo nje umzimba obheka napho. Uma wakho uthina ngamtshelani babakho? Ma uyamsaba ubaba phela ngokuthi lengane le yaseqala yokuqala kwathi bezokhokha wabhoka ubaba wabhoka bakhipha izibhamu ukuthi ubani ubaba khona ingane ekhiphani izibhamu ukuthi ibhamzana isibhamu sakhe nje sakabahamba labantu bazobika ba kwasho ukuthi ngangingekho ngoba ngiyamazi ukuthi unjani ngangabona ukuthi somuntu wami omdala. Yebo. Manje nje kuyinkinga nje kuyasabeka ngoba ngavele ngacabanga konke kwalokho ukuthi unesikhundla nesontweni lena? Cha akanaso isikhundla uyasonta nje. Manje cabanga umfihlelo kuze kube nini? Mina bengicabanga ukuthi mhlambe nababukela emakhaya bangangisiza ngithole lo mfana lo ngangiphe isisu sakhe. Mhlambe nayenze ngendlela engenza ngayo sesingaxoxisana ukuthi uthini makuthi uzumela azokhokha mhlambe naye baba ngathamba ke lapho ke. Ubona uzokhokha? Mhlambe sengisho yena ke kodwa mina bengicela ukuthi nje noma ngakhokhi ke ngilungisele ingane yami ngisilungisele noma ikubo ngenze izinto angilungisise ngoba manje ngingenzela amabhadi. Nasi isithombe sakho sifakile la ufuna sesiveze isithombe sakhe? Angize yamsesha phela siyamdinga. Yebo singasifaka isithombe yebo ayikho inkinga. Kodwa wena sakho singavezwa. Uyangazi mina vele uzothi nabona ukuthi ubani nalo ngangazi noma uzobona yini. Kodwa nje uyangazi hlala eHowick. Yo. Cha thina sesami angeke sikujaji yabo. Usibona amajaji yabo. Nathi sinezethu ndiphambe kumdala yabo. Party engakusho nje kwena ngicabanga ukuthi ufundile emaphutheni akho. Yebo kakhulu. Uma ufundile emaphutheni akho and I hope nomama lo omdala yabo ukuthi ke kulomndeni aganele kwana nezingane ezikhulisayo but kubuye ngazothi imfundiso zakhe azikho right. Singaziki kwezakhe izingane ayezala yena eyenqumekene eswini ukuthi unane imfundiso enjengalezi zakho yini ngoba lapha kuthume khona ubuye nokunye nodloka bekuthume khona ubungabuya nanesifo. Asingazi-ke noma ibhadi ke iyona ndlela elikhishwa ngayo yini leyo kanza kwethu. Ngeke ngizwe nabantu bekhuluma kulabo abasuke beye entabeni ukuthi manje beye entabeni angazi kufuneka nenzeni.
la oyithesta khona ukuthi ngempela usuyindoda yini, ukuthi leyo nto iyeqiniso kangakanani. But-ke South Africa singagcini sikhohliswa inkoleloze noma ngabe yini-ke mhlawumbe engane inkoleloze, sigcine siphusha le narrative ukuthi funeka ukhiphe ibhadi, yabo. Ulaye nomuntu asiyazi noma ey'nkolweni ezikhona kudala isasebenza yini nasikhathini samanje. Le generation ezayo ney'ngane esiy'zalayo zisayoqhubeka kanziphile, singagcini sicompromise iy'mpilo ne-safety yabantu ne-health yabo ngezinto eziyinkolelo thina esasikholelwa kuzona noma abazali bethu bekholelwa kuzona bese thina umuntu akayenze. Nangokusisi niyamuzwa uhambile kwathiwa akayombatha nomuntu wesilisa ukuyokhipha ibhadi. Yikho bengithi nemasoka zigadeni walikhipha-ke ibhadi-ke, but-ke khipheni wakhe ibhadi kwakhona umntwana otholakalayo, nomntwana ongazange futhi-ke abe nempilo ukuthi akwazi ukuthi uNkulunkulu la ebethe umletha khona emhlabeni akwazi ukuphila, yaphinde futhi impilo yakhe yanqanyulwa isanesikhathi esincane sesiswini. But-ke kwenzakalile angeke sathini. Ungathini kubanye abantu abanjengawe sesama esinjengesakho abatshela ukuthi ababe bakhipha amabhadi nokhulelwe njengamanje ongazi ukuthi sisifuna enza nokutshela ngawo lamaphilisi akho, ngathini? Yo, ngikathi nje babukele bosisi. Ungakwenza ukubuka komunye umuntu noma ukutshela umunye umuntu, enza into yakho, ungasikhiphi isisu. Ukukhipha isisu nokuthi uyokhipha ibhadi kumuntu kugcina usukhulelwa njengami, usukhipha isisu, ukubangela iy'nkinga. Kungcono kona ubaleke uye entabeni, ubaleke nayo ingane yakho esikhona. Uzondlele makuthi uyazondlela makuthi uyayiphika babe ingane. Kodwa nje ibhadi nje ungalingi ulikhiphe. Uma ulikhipha-ke mhlawumbe kuyinkolelo yangampela-ke nami angazi noma iyona yini. Engcono ungakhondomayiza engcono. Usaya esontweni? Yebo, ngisaya. Ngisasonta. Yebo. Uyayibika le ngane emkhulekweni yakho? Ngike ngibike, yebo. Ngiyakhuleka nje ngiyibike. Ngeyifungo, ngesihamba isifungo? Isifungo siphi? So ukuthi mhlawumbe la okay angiyeke kwesifungo. Uyayinikelela ingane yakho leyo? Ngiyangenza phela ngendlela nginikele noma ngikhuleka ngiyikhulekele ngiyicelele. Wahamba wayogeza? Ngazigeza mina, ngageza uma ngoba phela naye usaba ubaba uma. Wathenga inkukhu nomuthi wayithenga ekhemesi. Wathi sigezwa kanjalo isisu makho? Angizwanga. Wathi sigezwa kanjalo isisu makho? Awayengeza emfuleni ukukhipha amabhadi wayenza phela naye. Ngoba phela esaba ubaba noma naye yenze ingithethisa. Kodwa ngoba kwakuyingane yakhe wathi ngeke azangiyekelele. Ngoba inkinga kule ngane yokuqala eyayikhokheliwe wathi izokhokhelwa. Ubaba wathi uyena owazi yonke ingane exabana nayo agcine sefaka yini. Naye usesaba ubaba-ke useyayivikela. Kukhona ingoma leyo icula ukuthi angazi iyovuka imizi yobaba, angazi icula amabhinqa nje, angazi ithini. Angazi njani iyovuka imizi yobaba. Into enjengalezo nje ngiyizela ku TikTok. Hey, uNkulunkulu wami. Shembo ingcwele zosikhumbula, ukhumbule abasafisa ukuvusa imizi yabo kulezi zimo ezinjengalezi. Ngoba uyabona imfihlo izibonge ngisho nangomkhwekazi. Hey bafethu kunzima. Mana ucabange kumuntu osangakwazi ukuthi lo bekulobola ngithi akasekho. Hayi kuphele kanjalo, kwaphela kanjalo. Inkomo uthi seyilethile. Yebo. Asithembe mhlawumbe ukuthi mhlawumbe uyoqhamuka ka4 ngoba ngathi inhlanhla nayo kulotshola. Uma qhamuka ka4 uyomtshela ukuthi wawushulisa eso. Hayi ngizomtshela ngeke ngisalenza iphutha angicabangi. Uzomtshela? Ngizomtshela nje singakhipha isisu, umtshele futhi ukuthi ngimchazele story. Kusi kwakunje. Bona bonke labantu bengekho sonto lo sohlangana nabo. Bengekho. Bekusa ubaba nganamoyile wayelandela yabo
wekholelwa enkolweni kodwa kumsindo kesontweni. Yebo. Wekholelwa nje. Uthi uma waqhamuka 4 uyakwazi ukuthi umtshele? Awu, ngahlulwa ngamtshela nje kahle nje. Asibonge ukuthi iqiniso liyoba njalo siswami ngoba baningi abantu besimame. Thatha umuntu wesimame ungazi. Athi ke akanayo ingane. Kanti mhlawumbe uyafihla. Hayi, mina sengiyayibala nayo sengithi nginezuthu. Omunye athi sachitheka kanti sichitheka mhlawumbe wenza njengawe wasikhipha. Yebo. Ubunzima obukhona ngiyabonga nesibindi sakho ukuthi uze kuthina kathuleleni. Sizwazi ukuphuma lesikufunise yena ke. Ubaba wengane lo. Ngoba naye unomthelo ukuthi kubulawe lengane le. Naye nje welakho umsamle naye lengane nje ayikho emhlabeni ngoba uyena wakufaka lawo mazwi la kwena ukuthi benoma wakho lo wemngane bekake partner ndawo ukuthi khushula isisu, yabo. Ngiyakulento ke bengisafuna ukisho ukuthi ke kube nzima ukuthi uthandane nomuntu ube ufuna ukulobola uthi hayi umuntu athi umuntu akaze abe nengane kanti awazi ukuthi yebo. Angeke ngibasole. Nakulabo bahambela bathi bothatha ke intombi into. But nazo abanye ziyabagila siyasibuke la sekhala. Kade kuthiwa impela ayo umuntu ayi ufaka itshishe ekhaya. Yabona nje. Yikho ngithi bafethu abasasendleleni zokugana ngathi uNkulunkulu angabakhumbula. Naba semakuba sebengasekho amathonga ababakhumbule. Kulukhuni ezweni. Yabo. Kulukhuni yabona le ndlela ifana nendlela yethuna. Wena ongakayihambi yabo uyobuke. But ke ingcono yethuna ngoba asibabona abangale bebevela besho. Manje le yokulobola le ngale escape nosengaphesheya elokhu ibikathi wozana kodwa uyabona abanye bagulizile lescape asibakhenqule bengakafiki nanaphesheya. Kunomngane wami nje lokho ethi hayi kana lobola yabo. Khona umama semdala ngiyafisa impela ugana kodwa angifuni qhamuka ngiyesaba yabo. Ingalethi idungamuze ekhaya, ingalethi inkinga ekhaya. Kulukhuni uma kunje yazi. Ishembe. UNkulunkulu amazo kanzima. Angeke sathini izwe ke sesiphila kulona kodwa nje. Ulungile phela sizowathatha the words of encouragement and support ukuthi thiwasigana. Sithembe ukuthi siyothola nathi abantu asiyokwazi ukukhiphana nefuba naba ngempela ukuthi hayi kunje yami impilo. Sibone ukuthi ke singalingela lo hambo oluthi ke sithi ke ake sigane tatwethu. Yebo. Sibhlungu isitori sakho emabo. Sibhlungu ke. But ke ucabanga ukuthi baba wakho ufuna ukumfihlela kuze kube nini lento azongena ethuneni noma kuze kube njani? Cha ngeke ngimfihlele azongena ethuneni make yalunga into yami. Yiphi yena elungayo? Lokho kokugeza ukuthi ngiyigqokise impahla ngoba angazi ngizoyigqokisa kanjani ngiyenzele kanjani iladi. Ufuna siyomtshani babakho? Cha. Ngiyamsaba. Cha not phela wena thina. Ngoba egcineni phela ekhaya kufuneka lilungise umsamo. Yabona manje ngizosho mase ngisesimene siwathi ubaba ngiyamazi. Noma kuthiwa angithi uyayibona ke lento ba South Africa ukuthi ube ibhubesi ekhaya. Yabo. Ube ibhubesi unazo ukuthi hayi ekhaya nje ngiyashalela la udoti kanti uhleli phezulu kwa udoti. Yabo. Yabona ingane manje yasho ukuthi baba yamsaba because uyibhubesi. Thi uphatha nesibhamu futhi angithi uphatha nesibhamu. Uyabona nje ukuthi uyosikhipa nangesibhamu lena siyophuma amakhamera ngasala phansi besibaleke shaka ngesibhamu. Yabo ethi ulungisa ubaba wazothi umsamo wakho clean kanti umsamo wakho clean. Ungcole khona egcekeni la ehleli khona ekhaya but egcineni uyafisa ukumlekelela umuntu ukuthi alazi iqiniso because la egcineni iqiniso liyamkhulula umuntu. Yabo. Uwanthi uze esontweni manje kuze isonto elikhulu manje angithi enyanga ezayo uze esontweni. Azothi yena mhlambulukile impela uya kuNkulunkulu kanti ekhaya kunje. Nawe nje ukuthi namabhadi nawe uthi umsebenzi awuthola ngithi? Umsebenzi uphelile. Mangihamba abantu bezulu kuthiwa ilento le. Ogwesi ke usunenyanga ezintathu umsebenzi uphelile.
iy'mali zami ayiphumi, iy'khwama kade ngibanjelwa zona iy'mali akuphumi lutho. Kodwa uma ngithi ngiyafonela khona e-head office bathi yonke into sebeyisethile, konke ku-right. Wena ungabheki umfana nakini egcekeni ekhaya. Yabona nini noma wakho nakini egcekeni ekhaya. Njengoba usho ukuthi ngane ufuna enzele ilade ekhaya, umama yena ufihlile phela, ufihla ihlazo lengane yakhe, yabo. But ubaba ngapha uma ukuthi uyemsamo ushisa impepho lapha eyobika nina bosigananda kunje siyaphuma manje siya kuJehova kunje kanti ekhaya nkosikazi uyabuka nje athi we naye kwazi vele uyasaba ngithi ibhukisi liphatha ivolovolo. Libhizi ngosuku lesonto lesontweni lapha liyomemeza ngani kunje mhlawumbe libhizi liyathanda ukushumayela nje kungcono ngathi lithatha ligcotshiwe ngithi bafethu ngizamela ukuvela South Africa ukuthi uyayibona inkinga ukuthi ziqhama ngayiphi indlela ukuthi wena uthi umthetho ekhaya kunje njengoba nje esho ukuthi uyababuya satshwa yabo ukuphelele esontweni naphambi kwesizwe wazi ukuthi uclean kanti zishakene impela emva kwesicapha. But ke siyafisa ukumsiza ubaba sizothini. Nansi ingane yasho iyamsaba ubaba. Naye kundibisho into ezivalekile into zayiyafisa ukuthi lento igezwe yenze lengane la izolenzela lapho ukuthi ayikwazi ukwenzela ekhaya. Kuthiwa nale alikwazi ukwenzela ngaphandle noma ngephi kulabo bantu abanigezayo abageza bathandaza. Mina ngifuna ukuyogeza akeni baba engane akwenze. Ikona engikucelayo. Naye kubo unobhadi enze ngosiko lakhe enzele ingane yakhe ngoba naye vele wayiphika ukuyiphika washo nje futhi kwakufanele asho ngimsoli kodwa amshona ikhona okumenzakalayo kuyena okumhluphayo. Kulungile South Africa ake simfune simthole nasi isithombe ke bazosifaka sakho umfowethu ngoba asazi bese ngeke sifake isithombe usizoqala sifake isithombe sakhe ngoba uyamdinga umfowethu ukuthi amthole. If besine number yakho umfowethu thina besizokwazi ukuthi simfonele siyeke nasema-approach. Yebo. But ke again before sifake isithombe angazi noma igama singalisho lakhe. Ngazi into ngishayisa ngovalini. Yebo. Uzigcina manje umfowethu yabo exposeka ngento yabo. Ile yokuthi awukazi emsebenzini wakhe. Cha bengingakazi ngeke. Usebenzela ke wasenzela kephi? La ePinetown emodlula ngase la ePinetown. Ngephi ePinetown? Ilapho la kule ndawo. Ngase ngiyabona kodwa khona ngiyabona ngomqondo. Kusedrobheni phakathi? Uyadlula uyaphuma kancane. Uphuma ushona kephi? Kancane. Angiyazi mina kahle phela ePinetown ngangale koMaritzburg. Man, igama lenkampani lazi? Eish angilazi. Ukusuka ePhathana edrobheni uya lapha kasingalani? Muhamba ngeenyawo mhlawumbe 10 minutes. Awu ngemoto mhlawumbe 2 minutes ngaphandle kwetraffic. Okay. Ngicela ukuthi ngisuke la nawe sisi. Sikhambe sePhathana. Yebo. Angithi yeso. Yebo. Emsebenzini kababa wengane yakho. Yebo. Uma kuukuthi asitholanga asimtholanga sobe sikuzamile okwethu njengenhlangano ethuleleni sizosifaka ke isithombe ukulekela ukuthi allocated. Ngajabula kakhulu ngasho ukuthi uNkulunkulu uthi imthandazo yami yaphendulela. It's fine, I will put my petrol take you to Epantown. But ke uma sivele isithombe sakhe la egcineni kuyoba ngoba sihlulekele simtholanga lethi the second option ezama ngayo ukuthi sisizakale allocateke Yebo. Yabo. But ke igama siyolibhala khona lapha ngaphansi kwesithombe ma. Yebo ayikho inkinga. Kungabe ukuthi ke sithi siyamemeza la ngithi yabo. Yebo. Yebo ayikho inkinga. Singakwenzela khona thina sisi. Yebo. Elakho lokugcina mase ngivala nje. Hayi ngiyabonga bandla kwinhlangano enkulu. Ngiyabonga kakhulu ithuleleni. Ngiyabonga kakhulu Nkosi yami angazi ngiswela amandla okubonga ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu nami ngimthole lo baba wengane kwenzeke ngendlela kwamasiko kumele kwenzeke ngakhona noma nje ngisovalweni kodwa mhlawumbe uNkulunkulu ke isona sikhathi sokuthi angiphendule ngaso ngoba kade ngahlupheka nalento and imosha into zami zonke engingakusho nje ebakhaya ngiyabonga ngicela ukuthi ababukeli
abantu besimame bangayithathi lento engiyenzile bayenze nabo engayenza iyinto embi ukuthi nami ngangijahe okuhle ngaleso sikhathi ngoba ngithi nami kuzo okuhle empilweni yami ngifuna ukuthi kufika ngibe ngiready sengikhiphile zonke izinto amabhadi. Ngiyabonga kakhulu ke. Cela ukuthi ngathi ngingahamba kahle-ke kulunge kodwa nje ngiyangiqwashisa ngalokhu ningakwenzi okwenziwa yimina kuyisenzo esimbi. Nangicela uNkulunkulu akube nesibindi noma ngakho nikwazi ukuthi ubaba wakhe egcinele. Nimazise na uNkulunkulu angene kubaba wakhe edle nobaba wakhe ukuthi ubhubesi lokho ayibona. Bungavuki akwazi ukubhekana nesimo akwazi ukuthi nihlanze mhlambe akulekelele ukuthi okufuneka nikwenze sisi. Yebo. Yeah. Manje ihlokoloza le nifakeleni. Hayi siyifakele nje ukunwaya. Akunwayeki ngesandla. Cha, akunwayeki ngesandla. Wathi ngiyibona ihlokoloza Isiqoko. Yena ihlokoloza la. Oh. Oh, cha. Siyabonga. Ngiyabonga. South Africa siyabonga. Siyabonga ngenza kwethu siyabonga senizuleke udaba lika sisi. Konke asekushilo ke nesizwe ngithe ke we are not judge asizokujudge okwethu nje ukuthi nesisize bese ngasiza khona hence siyicommit njengamanje ukuthi ngizomthatha drive to ePantown siyozama ukumallocate kumfethu maye singamtholanga ke therefore isithombe sakhe sizosifaka la with an intention ukuthi sikwazi ukuthi atholakale axhumane no sisi ababejola naye. Angazi-ke ngoba phela manje-ke uzokhumbula-ke usisi ka one night stand ngoba phela usisi silivezanga igama lakhe angithi. Yebo. But-ke manje into ezokwenzeka ukuthi manje uma exhuma ekuthola uyayazi namba yakho. Ayingeke sekukudala kakhulu ngicabanga. Manje phela uzobuya eze kuthina kathuleleni thina kwethu simxhumanisa nawe. Ngizoyishiya inamba yami lekhaya ukuthi senonginika yena maybe uyapheleza lekhaya. Okay. Yebo. No, siyabonga. Yebo. South Africa ilokho siyabonga kakhulu isupport nothando ke silithola whatever lapha sihamba khona nathi nje singenhlangano ethweleni siyanithanda kakhulu. Simisele futhi ukubambisana nokunilekelela bese ngazo ukulekelela khona. uNkulunkulu nje esamuhle siyohlala sinani njalo ngekhathi nemizuzu. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.